Ngikutshelela ukuthi wazi ukuthi wena labazali bobabili abakuzali. Awuzalwa uma awuzalwa naso ile stepfather. Wa-adoptwa wena bakufihlelile yethi bakwenzela yonke into and wena uhlezi ungithuka ekuseni nantambama ungithuka ngey'ngane zami knowing very well ukuthi kwawena wakhipha isisu yambambathwa leyo nto uthengelwa imoto manje leyo nto iyanginyanyisa mina. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli no-Longstar. Namhlanje vashelo udadewethu othi unodaba afisa udingida nodadewabo. Sawubona njani? Siyaphila njani ma? Ngiyaphila. Sanibingelela babukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo? Sanibukeni babukele ekhaya. Ngiqhamuka Empangeni enseleni. Empangeni. Yes. Ubekwa yini la eThekwini? Kunento engifuna ukuyiconfessa sisi. Okay. So uhlala la eThekwini noma uhlala Empangeni? Ngisavakashile la eThekwini. Kahle kahle ngisempangeni. Oh, okay. Ngivakashile. So udaba liqalaphi ngokuthi une-confession? Okay, so ngishuthi kunodade wethu ngathi half sister yami. Ngithi half sister nje ngoba akazalwa uma wami, akazalwa futhi ubaba, uyingane eya-adoptwa. Oh, yes. So anihlobene ngegazi at all? Asihlobene. Okay. Yes, so ngifuna ukumtshela ukuthi kunendlela engiyibona sitreatwa ngayo ekhaya ayifani manje ngifuna ukumtshela amaqiniso ukuthi kahle kahle akazalwa la ekhaya. Mawuthi-ke nangendlela entreatwa ngayo emakhaya ayifani and uthi neqiniso, so u-adoptwe nini? U-adoptwe ngo-2000. Ngo-2000. Yes, okay. 2000. So wena busuhlakaniphile ngo-2000. Yes, mina bese understand. Yes, bese understand ukuthi kwenzakalani and ngangibona ukuthi uma wami ufihlela ubaba. Shuthi uma wafike wathola mina babe sebeyashada manje kwakufanele babe nengane yasemshadweni. Yes. So uma akasazitholi ingane walokho pretend uma efaka lezi ipontshi efaka lezi ipontshi ngabona ukuthi khona into enzakala ngoba ngase ngihlakaniphile phela. Efaka ipontshi enze sengathi ukhulelwe? Yes. Wayenze sengathi ukhulelwe ngoba enzela phela le ndoda yayi right. Yes, la ezimalini. Uyena umuntu wayesiprovide and uma ngike ngakhuluma naye ngimchazela ukuthi mali lento yenzayo ayikho right wangi-understandisa ke wathi uyabona ukuthi sizophila kanzima if le ndoda ingafind out ukuthi ngiyapretenda. Yes. So ubaba lona u-stepfather kwena? Mina uyi-stepfather. Yes. Okay. So manje ngoba efaka lezi ipontshi inhloso yakhe ayisekutheni? Angithi wenzela ukuthi ayitshela ukuthi ukhulelwe yingakho akwazi ukuthi abala isikhathi ukuthi kufanele manje akube ukuthi uyobeletha. Okay. Wahamba ke manje ubaba uma wayo-adopt umntwana then ubaba waseyitshela ukuthi le ngane izalwa la ekhaya ayizalwa la ekhaya. So wena lonke lolu daba lolu utshelwa ubani? Into oyibonile noma khona umuntu okutshelile noma kwenzakalani utshelwa ubani wena? Akekho umuntu ongitshelile ngazibonela uma ukuthi khona into ayifakayo kuyena then ngamlandela uma ngambuza ukuthi uyenzelani lento yenzayo uma wasengitshela ukuthi kuyamphoqa ukuthi akayenze lento. Uphi umama manje? Ukhona umama. Yes. Uyazi ukuthi-ke na ulana uzokhipha imfihlo yakhe? Akazi. Why usufuna ukuyikhipha le mfihlo? Kuyangicika ngoba phela indlela esitreatwa ngayo ekhaya ayifani. Ayifani kanjani? Ngisacela ungichazele. Mina shuthi iphuthe engalenza ukuthi ngibe nezingane. Yabo. Yes, ziwu-3 njengamanje. U3, okay. Yes. So lezi ngane shuthi-ke ngazithola kubantu abahlukene. Abawu-3. Yes. Okay. Umuntu-ke okuyena othandwayo la ekhaya akanaphutha yena ngisho ngenzani uhlezi nje ebekwa kahle uyena lo muntu o-adoptiwe. Yena ubekwa kahle hayi angikhulumi kambi sisi. So ngenzeka ukuthi ubekwe umona la? Cha akuwona umona. I-wrong phela lento ukuthi mina ngenza iphutha ngizobelesela ngalezi izingane ezingenabo obaba nawe then ngibelesela kodwa yena wenza iphutha nje hayi iyambambathwa leyo. Ima-ke wethu ufundiswa njengamanje usema-university yena. Mina ngoba nakho ngafela umatric angisizwa nje ngalutho. Ima-ke wait ingane yakho yokuqala wayithola ilokhuza usafunda? Yebo ngayithola ngisafunda isikole. Eyesibili? Nayo ngayithola ngisafunda. Eyesithathu? Ngayithola ngifeyila umatric. Wayithola ufeyila umatric? Yebo. So manje u-expect ukuthi-ke na umndeni uyimbambathe leyo nto and futhi abantu abawu-3 ngiyayibona yokuqala. Eyesibili yenzeka kanjani? Nayo kwaba yiphutha nje. Ngiyayibona yokuqala eqala mhlawumbe ngingakuxolela ukuthi-ke kwakuyiphutha. Eyesibili yenzeka kanjani? Nayo kwaba yiphutha nje sisi kodwa-ke phela kufanele-ke ngiyifeke ngalokho. Ima wait ngifuna ukuthi-ke na by the time sifona nababukele emakhaya bebe-understand ukuthi okay iy'nhlungu zakhe yisuka la. So uthola ingane eziwu-3 kobaba abawu-3 ungakaqedi nesikole.
and then khona lo munye owakwenu osuveza iqiniso lokuthi-ke na akazalwe ekhaya, uyiphethe kahle, akanazo iy'ngane, uyaqhubeka nemfundo. Eyesithathu ingane yaqhamuka kanjani? Nga-understand-a-ke asithi amaphutha lawo 2. Eyesithathu yona Lesithathu yaqhamuka ngithi phela ngine-stress lento ngiphatha kambi ukuthi mina ngoba ngifeyile u-matric abasazami mina ngezinto ezincane lamakhozi amancane nje nanoma i-license mangicela lokho nje ekhaya abafuna ukungisiza ngaziphuzela-ke mina utshwala. wasuthiwa lesithathu. Ngamthola lapho utshwaleni-ke yena. Lezi ngane y'nakelo ba? Ngiyazinakela nje Kanjani? nange-grant. Malini i-grant? U-350 ngiyawuthola. Malini i-grant ey'ngane? U-560. 560. Yes. U-560 angithi siyazi ukuthi yena kuyona imali engakhulisa ingane leyo. So awubona ukuthi abazali bathatha leyo mali leyo bayokhulisa ezakhe iy'ngane instead of wena uhambe e-university. Mina sisekhaya angisizwanga lutho. Okay, Nangalezi Imaka, iy'ngane ngenze njani ngazo. asiye kumaphutha-ke kasisi wakho-ke. Awusho iphutha elilodwa noma u-2 obona ukuthi-ke nayambambathwa uma ukuthi kuyakhulunywa ekhaya. Iphutha lokuqala njalo enza naye wamitha wasikhipha isisu yena. Ayizange nje leyo nto izikhulunywe. But mina owabagcina abantwana ngimumbi ngale ndlela exaka usathana abangani bakhe. Unabangani Bayazi lokho ekhaya. Bayakwazi ngoba nakho bayimbambatha leyo nto bathula bathi du bathi ngoba ubuyele esikoleni. Mina ozigcinile ingane yimina ongafunwa du kodwa abantwana ngibabheke and ngiyabanakekela even though kunzima kodwa ngiyabanaka abacabangi nje ukungisiza. Okay, so manje-ke masimtshela udadewenu ukuthi kahlahla asiyena la ekhaya ufuna kwenzakalini emva kwalokho? Ufanele azi ukuthi le mali ayidlayo kuyona yabazali bakhe yena wa-adoptwa la ekhaya. Ngiyakwazi mina lokho. Yimina ofanele ngabe ngiyabhenefitha la ekhaya. Angisizwa ngalutho mina. Mina ney'ngane zami. So iy'ngane abayinakekeli? Basiza nje. Umuntu onakiwe ulo kuphela, ulo nje yena kuphela. Bapho baba bey'ngane abawu-3? Ayi usisi yabona nje indaba obaba. Cha phela nawe fanele angeke ngize ngikwazi ukukuvuna nawe unechaphazela ngala. Fine wayenza leli phutha lakhe lokukhipha izisu okwakhe lokho. Kodwa okusalayo angithi abazali bajabulele ukuthi uyaqhubeka nemfundo. Usuke wayithatha iy'ncwadi wathi ma ngicela ukuphinda ka-matric, ngicela ukuqhubeka ngiyobhala ukuze ngikwazi nami ukuqhubeka ngetheshara. Usuke wamhlupha ngalokho umzali? Sengimhluphile kaningi uthi nje ngeke akwazi ukuwaste imali yakhe ngoba into engiyenzayo ngizale ekuseni nantamba. Uzakhuluma amagama abuhlungu mathi mina ngiyaqhulula. Imnandi leyo nto kunomuntu owabulala ingane and akazalwa la ekhaya. Hayi ngeke. Awusho-ke right now ukhona kwi-relationship? Yebo ngikhona. Nomunye ubaba wey'ngane? Hayi akuyena ubaba wengane nje umuntu nje Usuthole umuntu? esizana naye. Okay, so udadewenu somfonela simtshele ngalolu daba. But-ke na ekhaya bazothatha kanjani masukhipha imfihlo engaka umtshele? Ayi angisenandaba yabo njengoba ngilana anginendaba ngidecide ukuthi angize ngizoveza alazi iqiniso ukuthi akayena owalapho okangithuke nayo into engicikayo nayo uyangithuka angitshela ukuthi mina ngizale ekuseni nantambama ayimnandi leyo nto uzathi mina ngifetre ekhiqiza ingane utshela mina ngimdala ngingowala hayibo wena uzalela ekuseni nantambama hayi abafana bayabheda nje akekho umuntu ongazi nami ngisuke ngiyitshela ukuthi lo engizoqondana naye uzongiphatha kahle umuntu angigili futhi umuntu umeza kumina uyangithembisa ukuthi lezi ngane uzongikhulisela zona. Okay, nami ngingene so manje-ke ngicela ukubuza omunye umbuzo before sifonele udadewenu. Usuyasebenzisa ukuvikela ukuthi ungaphindi ukhulelwe until mhlawumbe uzushade? Ngiyaprevent ukuthi nje ubuhlungu kahle umjovo nanokuthi mina uyangophisa ngivele ngidecide ukuyeka-ke umuntu wamavume ngalesikhathi sisaqala ukuthandana ukuthi sisebenzise ikhondom sisebenzise umuntu abesethi yena ikhondom akasayifuni uyangithemba mina. Ungitshela ukuthi-ke na awuprevent? Hayi angiprevent. So ngiyenzeka ukuthi uphinde umithe? Angithi lana sizama ukulungisa le situation yanasekhaya ukuthi bakuphindisele esikoleni. Manje anawe futhi awusizi ungathola ukuthi usuzoba nengane yesi-4 komunye ubaba futhi. Ukuya esikoleni nje angisafuni nje seluphelile uthando lokuthi ngibuyele esikoleni kodwa bangenzise phela into ezincane uyabona njengamanje nje bese university usanda kunikezwa okhiya bemoto yena mina fanele ngihlale ngilenga kanje mina ngisizwa nje ngalutho ngoba ingane nje sokade uba ingane zakho mawusesikoleni uma ukhona ngabagada abantwana. Ngicela sithinte udadewabo ngasimfanele siza ukuthi yena uzothini ngalolu daba. Simthinte. Ready ukukhuluma naye? Ngithi sawubona dadewethu njalo.
Hi sisi unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisala ka-Black Life TV. Singazi ukukhuluma? Ya, singakhuluma. Okay, ngikuhlelo lithi-ke nasikhipha izimfihlo. Kunodaba udadewenu afisa ukutshela lona udade wakho omdala. Okay, ngilalela. Okay, ngisacela umlaleli. Okay. Sawubona dadewethu njani? Ngiyaphila unjani sisi? Ngiyaphila. Ya. Ya, khona into engifuna ukukutshela yona ngicela Ngilalela. ungilalele ungilalelisise yezwa. Okay. Uyabo ubaba lo oshade noma wethu uyi-stepfather kumina, wena awuyilutho kuyena. Kanjani? Imakuchazele. Uma wena waku-adopta, awuzalwa wena uma. Uma wafika nami emshadweni. Kwakufanele-ke abe nengane yasemshadweni yeso. Kwasho ukuthi uma ingane yasemshadweni akayitholi, then uma wapretenda, wafaka iy'pontshi la esiswini sakhe ukuze ubaba ayitshele ukuthi ukhulelwe. Then kwa-adoptwa wena. Yes. Ngifuna ukwazi. Why ungitshela leyo nto? Why ungitshela namhlanje? Ngicikwa indlela oziphethe ngayo. Uhlezi ungithuka ngey'ngane zami ungitshela ukuthi ngizale ekuseni nantambama. Ube wena ungazalwa kwayilapha ekhaya. So iyangicika leyo nto. Yonke into wena uyayenzelwa kodwa awuzalwa ekhaya. Uqeda ukuthengelwa imoto wena manje, awuzalwa ekhaya wena. Imaki. Uzongitshela ukuthi angisiyena wakulelo khaya. Ekubeni mina ngazi ukuthi ngizalwa kulelo khaya. Ngiyakutshela ngoba phela uma ukufihlelile. Angithi njengamanje ngikulalelile kahle ukhuluma. Sekuyimina engikhulumayo. Mina ngizazi ukuthi ngizalwa lapha ekhaya. And wena uyakusho wafika noma wazogana noma. Usuzongitshela manje ngesimo sokuthi mina indlela engiphethe ngayo ekhaya or indlela engikutreat-a ngayo. Iyiphi indlela engikutreat-a ngayo? Ngikutshelela ukuthi wazi ukuthi wena labazali bobabili abakuzali. Awuzalwa uma awuzalwa naso ile stepfather. Wa-adoptwa wena bakufihlelile. Yethi bakwenzela yonke into. And wena uhlezi ungithuka ekuseni nantambama, ungithuka ngezingane zami. Knowing very well ukuthi kwawena wakhipha isisu, yambambathwa leyo nto. Uthengelwa imoto manje leyo nto iyanginyanyisa mina. Imaki isisu ngahamba usowethu endlela uyosilisho or eklinikhi. Noma mhlambe ngakubikela ukukhulelwa. Wawuhamba nabangani bakho ngezwe ngabangani bakho ukuthi ukhulelwe futhi ngabona nami ukuthi ubusuyiqalile neklinikhi. Kodwa ngoba phela ufuna wena uhlezi ungcwele la ekhaya ube ngathi nje amaphutha uwenzi awuzalwa la ekhaya. Lokho fanele ukwazi, fanele ukhulume nabo abazali namhlanje ubabuze ukuthi kahle wena ungowakuphi, awuyena wala wena. Imaki yonke lento isuke ekuthenini mina ngiphathwe kahle la ekhaya. Angikudeserve ukuphathwa kahle ngoba nakuthi nga-adopt. Awudeserve ngoba imina kuphela ingane yala ekhaya. Nezingane zami ziyahlukumezeka ngenxa yakho zihlezi zitshela ukuthi zinobaba abaningi. Uyingane yala ekhaya kanjani wafika noma wazogana wena? Angithi wena wafika noma wazogana noma? Njoba ngitshela ubaba mina ngizalwa uyena uma, wena uzalwa uma. Wena uzalwa uma, awuzalwa futhi nalesi stepfather. Imina owala ekhaya kahle wena uyena owala. Iyangicika mina lento yenzayo ngoba wena uwumbulali. Ngiright-ke mina ozela izingane eziwu3 obaba abahlukene kodwa wena uwumbulali wena. Nginayo iproof nginayo ukuthi wakhipha isisu, nginayo iproof. Awunayo iproof ngoba phela ngizosihambe eklinikhi. Asikho isidingo sokuthi ngihambe ngeklinikhi. Ngafika endlini yakho wena ubleed into ongakazi uyibona. Hayi lalela-ke sisi ngikutshela. Okokuqala nje awuthunywanga yimina ukuthi zala lezo y'ngane. Number 2, akusemina engazi ukuthi ihluleka ukufunda. Wena unomona nje uyiphathelwa umoya wokuthi uhlulekile ukuyiphatha. Mina isikolo asingihluli isikole ngihlula ukuthi ngisho ukuthi abazali banakekela wena kuphela. Yilokho okungicikayo. Yabo lento yenza isakhombisa ukuthi uyahluleka ukuyiphatha. And abazali vele ngeke baze bakuthathe serious muwenza kanje. Umuntu omdala njengawe bekufanele addressa ngendlela e-right. Angikaze mina ngikuthuke ngokuthi uzalele ekhaya nani. Yonke leyo izitori zakho zakhaya. Izinto zisho ebanganini bakho, ukhulume ngami ebanganini bakho. Babuya bangitshela abangani bakho wena ungicika kabi wena. Anginaso isikhathi sokugosipha mina nginey'ncwadi engibhekene nazo. Mina ngibheka i-future yami. Lalela kungalokhu uzongitshela ngendaba e-future. Funa abazali bakho wena, funa umndeni wakho, ungangitsheli ngendaba e-future. Owami lo mndeni lo. Zonke izinto zithola yazi uyangicika wena. Lalela sisi noma ngabe kuthiwa-ke ngiyabafuna abazali bami. Even ngisho ngingasekho kulabo bazali bakho ngeke bakwenzele lutho na because you are nothing.
You are nothing. You phela kulula ukuthi usho kanjalo. Qhubeka nje ube useless kubazali bakho and usuvele wazenzela kakhulu ngoba manje usuzokhipha iy'mfihlo zabo bona bebengazazi. Ucabanga ukuthi khona into abasazoyicabanga ngakho? Abuhlungu lamagama owasho ukuthi mina ngiyinathi ngoba nakho ngizele. Usho njalo. You are. Angithi wena ufunda ngey'mali zabazali bami manje. Angithi manje ngabe kufundiswa mina manje kunakekelwa wena. Kanjani sakuhlula isikole? Sakuhlula nje isikole wena. Angithi sakuhlula ufundiswa kanjani umuntu ohlulwa isikole? Othunywa esikoleni abuye nengane? Lalela kuyangicika lento oyenzayo njengamanje ngikutshela. Hamba ubhekana nabazali bakho. Hayi baba hayi fusekho uyangicika baba hayi. Umona uzokubulala uzofaka ethuneni. Iyanginyanyisa. Hi sisi. Hello. Ay ngiyakuzwa uyahleka la. But uzizwa kanjani mawuthola ukuthi ke nalaba kubona abazali bakho? Wesisi yabo leyo mhlawumbe ibizongicasula noma ibizongiphatha kabi manje usesuke waqhamuka nalezi ndaba engingazazi ey'ngekho. Yabona umuntu omdala mengabe efuna ukukhuluma into eyi-address ufika ngendlela e-right. Loyo ubefika ngendlela yokuthi ufuna ukuzongihlukumeza. Ngesimo sokuthi-ke ngikhulile emqondweni wami imatured enough ukuthi ngihandle izinto ey'fana nalezi. Even ne-cause engiyenza vele idila nabantu abakanje. So akubuhlungu ndawo. Phela nje mina ngizohamba-ke kubazali bami. Ngifike ngibuze ngikhulume nabo. Wenza yiphi course? Ngenza i-course ye-social worker. So usisi wakho kusho ukuthi uzoba i-case yakho yokuqala? Awu loyo usekuyona nje i-case yami yokuqala ikahle kahle nje uma sengenza nje ilokhuzana i-practical yami ngizoqala ngayo because uyakudinga kakhulu ngiyabona. Hayi no Barika ngithemba ukuthi uzokhuluma nabazali ubabuze ngalolu daba. Hayi ngizokhuluma nabo sisi. Okay ngiyabonga kakhulu. Alright. Awusho uzothini ke? Ubaba ngithi akayazi le ndaba ukuthi umama wa fake. Yebo akayazi baba, yebo akayazi. Uyacabanga ukuthi usuvule a can of worms. Manje ubaba usezo-attack-a unkosikazi wakhe ukuthi wena ungenza isilima for so many years. Usezwa ngoba esezwa kuyimfihlo nosisi omncane lo uyahleka kwamanje ungathola ukuthi uyakhala la ikhona manje. Ngoba phela usuvundulule into angakazi ayicabanga. Kodwa-ke ma ekugcineni kosuku ubaba ufanele alazi iqiniso. Uyozafe yena ey'tshela ukuthi unazo iy'ngane kanti akanazo ngoba phela nami ngiyi-step daughter kuyena nalo ubey'tshela ukuthi owakhe ufanele alazi iqiniso. Shuthi uma ubemyuza-ke ngendlela so makubhidlika umndeni uvele ubhidlikile angithi nami ngilahlelwe ngaphandle vele anginakiwe phela mina ngihlezi ngitshela ukuthi ngiyazala nje ngiyazala kumelwe ngalokhu ukuzala kanti kwakufanele ngenze njani mina ngibathini abantwana ngibabulali lo mntana wabo othandwayo-ke uPrecious wasikhuphi isisu yena yize ephika kodwa hayi ave ethandwa yena. Bathi-ke ngase kuzale nawe kume kancane uze mhlawumbe ulinde umshado yabo ume kancane ngase kuzaleni. Oh okay. Ufocus kweyakho i-future ney'ngane zakho ngoba into ezokwenzeka manje uzothola ukuthi ubaba uzonixosha nonke nisale noba u-3 lo omunye uzoqhubeka esikoleni akhe i-future yakhe njengoba esho ukuthi unaka iy'ncwadi aqhubeka asebenze. Umama uyasebenza? Uyatohoza nje uyatohoza but uyacabanga-ke senihlupheke senixoshile ubaba emzini wakhe phela at the end of the day angithi uyi-step father nina nilona igazi lakhe and sethola ukuthi akulona igazi lakhe naleli ngenzeka ukuthi ave senathathe lo ade efihlelwe ngoba naye buba u2 benziwe iy'limi abantu abaziqinisa ubani wena nomama. Kodwa ngicabanga ukuthi-ke uma kuwukuthi i-step father sizo-decide ukuthi sihlukane noma uzobhenefitha phela bashadile. Asazi-ke phela-ke sozwa kumthetho phela ngoba phela umshado amanga la denzeka. So sozwa umthetho ukuthi uthini. How do you feel-ke ngoba usumfonelile usisi wakho? Hayi ngi-happy ngoba la ikhona uyalazi iqiniso even though ephika yena kodwa hayi ngi-happy ukuthi ngimtshelile mina. So you still don't feel ukuthi umona? No hayi awukho umona la sisi. Hayi nhlobo awukho. Ubuwenzela yena. Mina ngizama ukuthi naye akahlalazi ukuthi akazalwe ekhaya and bamnika iy'moto bamnika izini azama ukuthi angazamukeli lezo zinto. Mina nginikwa lutho uyazi anginikwa lutho ngisho ngathi ngiyazama ukudrive imoto kababa cha ngiba mumbi. Hayi ngiyakwazi ukudrive ngafundiswa ubaba wengane yami lo wesibili but anginayo i-license akekho ozamayo ukungisiza ekhaya ngoba nakho ngizele ngizohlezi ngigxekwa ngalezi ngane ngibathini-ke mina ngibabulali. Hayi niyayizwela-ke babukele emakhaya uthi-ke na umtshelile udadewabo ukuthi azi nje ukuthi-ke na asiyena wasekhaya kodwa-ke asithembe ukuthi bazosithola isixazululo bomndeni bakwazi ukumove forward nosisi azama ukulungisa yakhe i-future akhulise abantwana bakhe angabe sa-eda on kodwa akhulise laba bathatha abakhona aqhubeke nempilo. Please don't forget to share, like and subscribe ngoLungistar ngithanda kakhulu.
Yeah.